Ngikubingelela mbukeli ngiphinda ngwamukela kwesimanje sikulethela zona indaba eyifika ngaso ke isikhathi uMax umfuka amakhanya lapha na TikTok useshiya angalazi kuyena ke uMamthembu ngodaba lwakhe ke lapha na ke usisi ke osekuthe wakhulumela ke wona ke amadoda okuthiwa ke uTamara ngempela ke uMax ke umfuka amakhanya usevele waphumela obala ukuthi ngempela yena ke uhamba nayo ke i-team yakhe ke lapha na ke uTamara ekhulumela ke wona ke amadoda against wona ke abantu besifazana mbukela awizwele ke nangoke yena ke uMax umfuka amakhanya ekhuluma kabanzi hayi ke lapha na ke uMamthembu siyabonga wena Mamthembu ngizwa kuthiwa leli dusha leli ekuthiwa uMamthembu elake la pretend amadoda ngelinye ilanga kudala lana lisipretenda lithi lona likhulumela thina thiwa manje selibonakala liphusha inkuzumalanga yomona njengoba sibhizi nje sisupport uTamara obhizi osimele ngeqiniso la ku TikTok ngizwa kuthi uMamthembu lana ubhizi wehla wenyuka nenkuzumalanga usindwa isilwane esikhulu esibizwa ngomona. Uyabona ke Mamthembu ngifuna ukukutshela la ukube wena wawumela amadoda ngeqiniso ngenhliziyo epheleleyo fanele ngabe ubufakazi balokho bubonakala manje kule ndaba nje kaTamara fanele ngabe uyabonakala ukuthi nangesikhathi usasimele wawusimele ngeqiniso into ngabe ubonakala ngayo ngabe abantu abanjengoTamara kanje uma ngabe bephumelela kulento eyaqalwa nguwe fanele ngabe ujabula uyafa uyasupporta ukuthi abazalwa nguwe ngokwe content bayaphumelela okusho ukuthi inhlimbewu yakho uzala kahle manje ngoba wawuvela umbhuluza lana uqamba amanga wenze ngathi umele thina kanti uphusha inhloso zakho awubheke manje ubhizi manje na uyazi expose ngomona funa ukukutshela ke Mamthembu ukuthi awuyeke nje ukusijwayela kabi awuyeke usijwayela kabi into oqala ngesikhathi usikhulumela wenze ngathi uyasikhulumela sasingakucelanga sasingakuqashanga futhi uyabona wakwenza lokho kusuka kuwe ngeinhloso zakho futhi uyabona ngesikhathi ukwenza sazama ukukusupporta ngokuthi sikufollowe sigcwalise iaccount yakho ngama followers manje wathola ngenxa yokufollowa kwethu wakwazi ukuthola intuba yokuthi manje sewungavula amabhizinisi njoba ugugusheka nezintelezi njena nezimbiza zokuthatha ekuthiwa imvusa nkunzi wena Mamthembu ngifuna ukukutshela ukuthi into oqala nje inhlanhla zabantu ayifani wena wazi umuthi wokuvusa umthondo awuwazi umuthi wenhlanhla manje lengane le izalwe yembethe inenhlanhla njengoba uyibona nje manje awukwazi ke wena ukuzoba nomona uhlanganisa izinto ezingahlangani wena uphila ngomona kanye nomuthi okuvusa umthondo uyabona manje lengane siyisupporta ngoba siyayibona lengane ukuthi lokhu ikwenza ngeqiniso siyayibona nje angithi siyayibona phela kudala sibhekile lengane asiqala ukuyibheka manje ngoba seyitrenda ade sayibheka lengane hambe yobuka amavideo amadala njoba inama followers amaningi kangaka nje lengane kade nje sayifollowa uyabona silo sibhekile nje ukuthi iconsistency yini kulento ethi imele sabona iconsistency sabona ukuthi hayi man lo muntu usimele ngempela ubheke nje manje bamtalabha lo mntwana kodwa wajika lapho wasimela kungangaki lo mntwana ethukwa ngale content yakhe phela lo mntwana akaqala ukuthukwa nje obese trend manje kade aqala ukuthukwa lo mntwana silo simbhekile nje sizinsizwa ukuthi luqinile ukhakhayi ezinhlambini ayitholayo sabona ukuthi ayiqinile ukhakhayi
bamthuka wavuka washaya, bamthuka wavuka washaya. Amavidiyo asezagcwala i-account yakhe manje ahamba nenhlamba zakhona. Wena wathuka kancane, watrenda kancane, watrenda uhafu, iviki elilodwa nje utrenda, uthukwa, wavuka lapho sewugive uphile, sewudayisa wehla wenyuka nezimbiza. Wena wathukwa nje kancane, inhlambo wathukwa ngazo ngayicounter ukuthi zazi ingaki. Wavuka lapho sewugive uphile, sewugugusheka nezimbiza, uthi wena manje sewuvusa imthondo yamadoda. Kona ukusijwayela kabi kwayikona lokho nje, uthi wena usivusa imthondo. Ibiwiso uweni lemthondo yethu. Uyabona? So yeka nje ukusijwayela kabi, yeka usijwayela kabi. Angeke ukuthi ugogo na 60 years uzofuna ukukhompyutha nengane na 25 years, i2000 leli na 25 years. Ugogo na 65 years ufuna ukukhompyutha nengane na 25 years. Ukusijwayela kabi nje yonke lonto. Umona wale mali esifakela lengane, lezi indodla zemali ezingena kwi-account yalengane, usuna lo mona. Kahle mamthembu, kahle ukusijwayela kabi, kahle nje ukusiphaphela. Kade uyatakwa Thimba Mbofu.